Nganza amakhosi sanibona umakhosi onke TV. Ngiyanamukela namhlanje ngicela ukuthi nonke ke nithola lama video nisubscribe ekhaya nawe omusha oqala ukubuya namhlanje usubscribe ulike ufollow uyakwazi nokushare nganze edlozi. Ngiyabonga kakhulu kuba nani namhlanje ngoba kuyisibusiso kwele mathongo nasemhlabeni imbali ukuthi umuntu aphile kanje akhipha ama video nemikhiqizo yesizwe. Nganze umsamo ngiyaxolisa kade ngangigcina nganze edlozi. Namhlanje ngizokhuluma ke ngetopic ethinta isimo semoto. So njengoba namhlanje ngizokhuluma ngemoto eGREY specifically. Ngizokhuluma nje ngemoto eGREY specifically namhlanje ngoba iyona efikile la ngendlela efike ngayo. Nganze edlozi umkhulu yakhipha ama video yakhiqiza left and right, yebo ityasi lethu liyakhula. Ngithi angeke ngibonge lokho kunina nonke enithena subscribe ngoba ngibona intshisekelo evele enhlizweni zenu ngoba wonke umuntu osubscribe-ayo la ekhaya usubscribe ngenhliziyo yedlozi lakhe. Ngiyakubonga konke lokho abantu benu noma idlozi lenu liyangibusisa. Ngithola izibusiso zokuthi amathongo enu nonke nenisubscribe-ayo ayangamukela. Ngizosho njalo ngoba akekho noyedwa umuntu ongacabanga ukusubscribe into engayifuni. Akekho noyedwa. Uma ngabe kwenza lokho engafuni angazi uyichaza ngithi kodwa wonke umuntu osubscribe-ayo ngoba unentshisekelo nothando kusenhlizweni ngoba isuka enhlizweni yonke lento. Nganze edlozi ngaphambi ukuthi ngimoshe isikhathi angiqhubeke namhlanje ngizokhuluma ngemoto eGREY ukuthi uphupha imoto eGREY. Imoto eGREY ngisuke sikhulume ngokhala ke manje ngoba okhala lo uthinta kakhulu spirituality. Ingaka izinto eziningi ufuna uzibheke la ku spiritual life ukuthi okhala basho ukuthini ngoba labo okhala lobo they are representing a lot of things in the spiritual realm. Ngiyacela nganze edlozi okhala babheke kahle ngempela emaphushweni kodwa today specifically I'm speaking about dreaming of a grey car. Ngizokhuluma ngani namhlanje. So lo khala oGREY lo wabantu abadala lo khala oGREY noma lombala oGREY wabantu abadala ngoba basuke bezocacisa la masuphuphe lo khala lo emoto eGREY noma uphupha imoto eGREY. Sekumele manje ujabule ngoba abantu abadala sebefike kwesinye isigaba. Ngisho ukuthi ujabule phela uhleke kodwa kusuke sekukhona esinye isigaba sedlozi lapho bafika ngaso kuwena ngoba shuthi kade bevela kuwena sebethi abafike ngale ndlela le kodwa kusuke sekushubile lapho mase kufika imoto eGREY kuwena noma uphupha uyigibelile kuya ngawe ukuthi iphupho likhulume kanjani. Ingakubalekile umuntu simphahlele ukuthi ngoba phela kusu one size fit all kodwa mase kufika ukhala oGREY sozwa ngawe ke manje ukuthi uphupha imoto eGREY biyenzani kodwa sizochaza ifoundation yemoto eGREY. Ifoundation then ifoundation yala engizoyikhuluma ngayo namhlanje yemoto eGREY iyona ezokuthatha ke manje ikubeke kulesimo okusona wena noma uthinta umkhulu kunje bese sikuhlahlubela noma sikuphahle ngoba yonke into ufuna iphahlele emsamo bangakhohlisi. Nganze edlozi imoto eGREY usuke sekuyithongo lelo so abantu abadala ngoba usuke kuyithunyeza ikuphuphisile. Angeke ngihlale kuyona le moto eGREY le isuke ngizothi mina imoto eGREY iphathi nendawo ngoba izohlukanisa phakathi kwemoto emnyama nemoto emhlophe. So uma kuyimoto emhlophe beyikwamukela ukukhanya, uma kuyimoto emnyama wamukela ubumnyama noma inhlupheko. Ngiyangizwa ngaze edlozi ma lokho oGREY lo in between ngoba uzokuhlukanisela bakutshela abantu abadala ukuthi sekumele ukhetheke manje ngoba ngathi simasalo ukhala oGREY ukuthi khetha ke manje itsilo uyabalungisela mabalungisela nako zokuthola mangabalungiseli that is coming. Cha akusho mina kusho amaphupho. Angisho ukuthi abantu abadala bokubulala kodwa kusho isimo sale iphupho leli fika la. Ngiyangizwa nganze edlozi kuba kade abantu befa left and right bengalungisa into ezedlozi. Suyithonga masilifayile usigaba leso semoto eGREY bese sebekuhlukanisela bethi khetha manje. Uyakhetha manje ukuthi itsilo ukhetha ubalungisela ngoba khona isidalo sesikhala khona isimo sedlozi selikhala lapho lifuna ukulungisela. This is why they bringing now the grey car so they can choose whether you can fix into zabantu abadala or you just going to leave it like that. It's up to you nganethongo. Okay, no one is going to take a decision for you. You are the only one that's going to take a decision whether uyabalungisela abantu abadala or you just leave it like that. It's up to you nganethongo. Kodwa lapho lokhala oGREY uzohlukanisa ngoba uphethe phezu phakathi kokufa nokuphila bazokuhlukanisela ukuthi uyabathathela isipho noma usithathe. Kodwa ngikhuluma ukuthi uyabalungisela yini wena abantu abadala. Uyangizwa so sebenze kubela lo ngoba lo GREY lo umele umnzima
lo grey lo umele ukudideka, lo grey lo umele konke okungakuhle kahle, kodwa funa ukuhlukaniseke wena manje. Yinga abantu abadala bazafike leso sigaba leso, ngizwe ngane zedlozi. So imoto egrey ngane zedlozi, njengoba umkhulu eyichaza ngendlela echaza ngayo, ngeke ngichaze ngenye indlela omunye umelaphi noma ngenye indlela, mina ngizochaza ngendlela engizwa amakhosi engithuma ngayo esekhaya, ngizwe ngane zedlozi. So lo grey lo ngane zethongo kusuke kufike lapho isimo samathonga, amathonga lawo azokwamanisa isipho, kodwa ayakutshela ukuthi-ke nama ungafuni it's okay, bazokwenza ngendlela yabo, but still uma uthi uyabalungisela then bazokupha funele bakuphe khona. Yini abazokupha yona? Yilezi zinto abasebezokunikeza zona manje, ukuthi wena-ke manje nake sikwamukelisa khona, singazi ukuthi yini le abazokwamukelisa yona, kodwa basuke sebesigabeni sokuthi bakukhethisa. So bekhethisa, ingabe abantu abadala sebefika kanjalo manje ngale moto egrey, ngoba bayakukhethisa manje ukuthi khetha manje, it's either it's them or awukhethi, kuzoba kuwena ukuthi wenze njani. Kose kumele ukhethe manje ngalesi sigaba lesi esifika nethongo, ngiyangizwa ngane zedlozi. Ya, so ngiyacela ngane zedlozi, imoto egrey nkosi yami, uphaphame, ugijime, uthole izinto ukuthi zikuphi, kodwa ungaxhamazeli, ungaze ungene endaweni e-wrong noma endaweni ebhedayo, ngoba phela izwe lona-ke nje umkhulu ihlezi echaza. Imoto-ke leyo ngane zedlozi ekuyona egrey, bese ngizochaza le moto esibili ukuthi wona ime kanjani. Ngizochaza le egrey njamanje, ngiyangizwa ngane zedlozi, bese ngiphelela lapho ngane zethongo. Imoto egrey ibalulekile uma usubonile emaphusheni yakho ukuthi unyakaze, fona phela mkhulu nakho sekunje, ngoba vele sekuyisigaba sokuthi ulungise. Ngiyangizwa ngane zedlozi, don't waste my time. Uma ufuna ukulungisa fona, silungise izinto, uye kokudlala, sidlale la. Ngiyabonga kakhulu ngane zedlozi. Ngizophinde ngibheke futhi lesinye isigaba ngisibeke la emakhosini. Ngiyangizwa ngane zedlozi. Ngiyabonga kakhulu ngane zethongo, nibe right la nikhona, kodwa lo khala lo njengoba ngisho, ukhala ugrey usuke usukuvezela wena imoto emnyama nemoto emhlophe, ngoba phela uma wamukela imoto emnyama usukwamukela ubunzima, usukwamukela ubumnyama noma usukwamukela ukufa. Kodwa imoto emhlophe usuvuma cha, ngiyamukela ubumhlophe, ngamukela itho, kodwa ngamukela ubumhlophe. Ngiyangizwa usuke ukukhanya lapho, ngoba imoto emhlophe iveza ubuwena nokukhanya kwakho phezu kwedlozi, kodwa this black car isiveza okunye manje ongahambelani nawo, okungekho kuhle. Ngiyangizwa ngane zedlozi. Kubalulekile ngane zethongo ukuthi ukhethe nje, just choose wise, ube wise la edlozini, ngoba yafuna umuntu onjalo ukuze uzokwazi ukuhamba kahle le ndlela in peace. Okay ngane zedlozi, ngizokhipha lenye ividiyo yale imoto efuna ngiyikhiphe yokudonsa le makhosini, kodwa bengikhipha le njengamanje ngendlela yasekhaya. Ngiyangizwa, ngiyabonga kakhulu ngane zedlozi, idlebe lenu, ngibonge nomoya wenu ukulalela. Ngizophinde ngibuye futhi ngane zedlozi. Siyathokoza kakhulu emakhosini, nisasikabe nkosi yami. Sibonga kakhulu ngane zedlozi kini nonke, akwande amakhosi amakhulu.